isigqoko kumakarapa amathathu konsele tshebe ngile siyaskema namhlanje-ke isicandulo siphethe ezamaskema ezamahekha lezi ezivele zikufonele zithi kanti ziyakusebenza ngale wothi uyeza uzwa kuthiwa hayi sibanibani hayi sesiqedile sibanibani hambe eboleka iy'mali phezu kwayo nayo-ke indaba Ngokubhudo bethu uyangizama la uthi uqhamuka ka-Time Bank uthi i-account yami kubonakala ngazuthi khomuntu obeyizama uwithdrawile so mase ngithi mina hayi ku-right-ke vele sho ukuthi ayiphumelelanga leyo nto yakhe ngoba imali yami ayihlali or ngibuzile ukuthi u-withdraw from which account uthi from the main account naye ku-right-ke vele ayikho imali kwi-main account njalo uma ngosebenzisa i-account yami ngiyatransfer before ngisebenzisa imali wadla amazambane nami ngimrekhodwe esidlulile leyo phathi leyo but abayizwele ukuthi ubesethini kuzimalapha inamba eziwu-10 isuke ekuqaleni yebo ezi-10 from ekuqaleni owayisebenzisa ngesikhathi ukule account yakhe se-Time Bank imali like ilo lezi birthday inamba zezi-ID zoqala kwi-date of birth to i-gender ukuthi ngabe umuntu wesilisa nomuntu wesifazane zibe yi-10 kuphela. Manje mina ngikwazi ukusho i-ID number yami yonke ngikwazi so okay so i-system require ezi-10 kuphela ngizobe sengikutshela mase ezi-10 usungama okay ithi 890523 076 088 okay ngicela uyi-check ku-system amthetho kuyadla ngiyadlela mina 890523 yebo 0765 088 wamfaka ehlathini from the first time kuyacheka hayi ngifake ehlathini uyacheka hayi ehlangana uzampe msikulindile yacheka hey wena ngeplate lakho so yona i-app yakho ugcinene nokuyisebenzisa i-app kade agcina ukusebenza ngiyayidelete kahle ngidownload ngoba ngiyidinga ngoba manje sesibanjwe inkunzi ngama-app yabo yebo njengoba de ngifaka nje imali estokfela kuyona izolo ngifake nje kwi-ATM kuphela i-app kade ngayigcina wayidelete izolo ngideposite kwi-ATM imali i-app kade ngayigcina ngidownload ngoba ngiyidinga kuphela i-account ehlala imali enkulu kakhulu manje i-app iyingozi ngoba sibanjwe inkunzi nje nakokufa yabo nasendlini yebo because ngitshekha la kwi-system i-account yakho i-system i-blockile i-account sithi kunamafoni awu-2 akwi-account so because i-account ayivumelekile ukuthi ibe nama-cellphone more than one so i-account ike ibloke i-card ne-account ukuthi ingasebenzi so that until simthole umnikazi we-account efonini okay hayi i-right mayiblokiwe ngoba vele leyo mali angiyisebenzisi iyangisiva imali siyayimosha kanti mayehleli kanjalo i-right I will try ngabe ngiyi-unblock mase
Asekho sekuyisikhathi okwamanje i-right impela bayasiza mina. Yeah, because i-block because asazi ukuthi lo muntu osebenzisa i-account. Okay, say i-number le wavula ngayo o-69 angithi. 069. Okay, so i-number eziyi-4 ezigcineni kuyona o-69 2449. Angiyazi ngekhanda kufanele ngiqale phansi ngiyoyi-check-a futhi. But le ngikunikeze yona nje. Oyikhumbule last 4 yayo khona ukuthi igcina ngephansi. Ngithi ngi-check. 2279. Ngitshela basile labo. Ayisekho le nto. Kodwa futhi bakhona abantu abakwazi ukubaba. Bakhona. Phela fanele usheshe ubabone. Yamona lo singingi. Okay, because if ngi-check la ku-system i-SA i-first send i-ID yakho lo ngike yona. Inamba yakuyona enye inamba ekhaya yona le umbizele yona nalesi esikufonela kuyona. Leni ngifonela kuyona inamba ka-WhatsApp. Nami ngisadidekile ukuthi niyithole kanjani inamba ya-WhatsApp ngoba akuyona lesi ekwi-account le namba. Inamba le nje engiyi-WhatsAppela ngayo eseceleni nje engayithathela yona kwenye indawo. Yes, because nale okusibizele yona le ye-069 if siyi-check-a la ku-system nayo ngaphansi kwale ID owavula ngayo ayivezi ukuthi yona le ID lezi owavula ngayo i-account. Angazi-ke but iyona engavula ngayo i-account. Okay, sengicela ungibizele futhi again inamba. I-cellphone number. Yebo leyo owavula ngayo. 069 Yebo. 106 Yebo. 2279. Sekingele ndoda sabantu uyacheka ayekona akuhlangani. Hayi. Thwele kanzima. Akuhlangani. Mina benzo kanje na. Usakhona. Yes. Sejaho wena manje. Yebo. Khona mawusebenzisa check inamba ne-SID le yavula i-account. Ayimishi kanye nenamba i-ID imishi nenamba eyasetshenziswa. Inamba phela ngizange ngize ngiregister nge-ID yami. Yabo le namba isithatha la emgaqweni vele. Inamba evezayo la eregister ngaphansi kwale ID okunike yona say i-ID yakho 8905 065 because ilo ID register inamba egcina nge-2449. Inamba ngayithola emgaqweni angirejistanga ngegama lami inamba. Anginayo inamba engiregister nge-ID yami. Lezi inamba esinikeza emgaqweni. Amakhadi njalo. Inamba yasetshenziswa ngaphansi kwale ID yakho ngibizela yona igcina nge-2449 wena uthe inamba oyivula ngayo 2279. Angi-understand. Inamba wayisebenzisa wena uthe i-069 uvule i-account 12279. So i-first i-last four yaleyo number i-2279. So i-last four yale number emisho nale ID osinike yona i-2449. Angazi-ke. Sekudidileke manje. Check out. Ususibalekela ubhayi. SMS wathola kiphi na? Leyo impela enginikeze yona u-2279. Uyithola laphi i-SMS? Ukusebenzisa i-account izolo uthole i-SMS. Kuyo leyo ka-2279 ngenkathi ngifaka. Ngifundele i-SMS ugcina ukuyithola izolo sisi. Ama-SMS bese yazi ngiyawadelete mina angiqedela ispace. Angikaze ngayithola i-SMS eqhamuka kalo Time Bank njengoba dusho namanje usungisendele i-SMS angiyitholanga. Angiwatholi angithushilo nawe ukuthi bawacishile. Angiwatholi. Bawacishanga ama-SMS le number osinikeza
Awu. So shuthi manje yona i-account awuyisebenzisi sizolo ugcina ukuyisebenzisa. Ngiyadeposita kuphela. Ngiyadeposita kuphela i-account ehlala imali ezinkulu le nje bade ngichaza. So angilisebenzisi. Asinankinga nemali yakho. Inkinga yokuthi i-SMS awuyitholi ngani. Angazi mfethu uthi angitholi ngani cane ngisize. Alright, sisuke nosuku oluhle. Ngiyabonga. Hawu manje ungisize. Sisam. Yebo. Kanjalo nje. Cishe wa give up. Cishe ubhuti wakhipha inhlamba. Ngizokusele kangaka. Thukana bese. Ngizokusele kangaka. Yabona uthi sisi wami. Cishe but manje khona lokho ukuthi hey ngoba ngangithiwanga lo sisi. Uvula khathala naye. But I noticed ukuthi bane system. Yeah. Ngoba ungizwile i-ID number nginikeze yona wrong. It's not my actual ID number. Ngishintshe i-date of birth yami. Ngafaka amanye ama numbers. So the fact that njoba ngishintshe i-date of birth yami okusho ukuthi ku create another person's ID. Yes. And they were able to access lo muntu. Ngoba bathi leyo ID number kwa Time Bank inumber eregister phansi kwayo nge-cellphone number igcina ngazi ngo-2449 into kanjalo 2449 shuthi bane system ebanikeze access kuma account numbers abantu yila that's where the danger is bayithatha phi leyo system leyo laba bantu how do they have access mina lento nginikeza into ethi labantu laba kunama big boss aphezulu basebenzisana nabantu lento le it goes very very far iziyofika uzothola ukuthi khona ngisho umuntu ono connection ka Home Affairs exactly ihambe ephezulu lento ifika kude kabi lento it's bigger than you think it's not just abafana abahlele emjondolo it might be abafana abahlele emjondolo but abafana system yonke bane boss engaphezulu kanjalo kuze kuyofika phezulu it's into enkulu le ayonto encane because what do you mean umuntu ohlele emjondolo uzoba ne-access to ama account numbers abantu ase bank the actual bank how do you have a system yase bank uhleli ni operator we big room this thing is big it's not just inkulu kakhulu ngiyakhumula lo mbhemu lo ubizwa ngani le channel la ichaza khona laba kade beboshiwe ichaza khona ukuthi abantu baqola kanjani okwatshengisa ukuthi basebenzisana in Home Affairs baba ne-access equipment yase Home Affairs so ungathola ukuthi omunye wabo mhlambe former employee yaka Home Affairs mhlambe unomuntu asondele naye Home Affairs so izinto ezinjalo ingakho ke bekwazi ukusiqola kanje hayi bandla kodwa hayi indlela enhle ngasengathi bonke abantu bangakwazi ukubhekana nalesi bahindilisha ngoba bayayekho abantu bayaqolwa abantu mina ngicela ukunithiphisa yabona mawuthola i-call once umfana wakhuluma isingisi plus isiZulu wathi sawubona wathi hello unjani noma wathi uma nje ethi hello unjani yabo nje kunendlela abaqala ngayo etolika isiZulu athi English athi isiZulu yabo unila uzobona khona ukuthi ibona like umuntu oprofessional okufinyelela ema-office uspeaker to that one language once lo waqala wathi Zulu English eqala nje ukubingelela ubingelela ngesiZulu nange English hayi ke azi ukuthi ibona for sure asilungise kuleyo yomfana omnye kuyenzeka foni lwesifazane ngoba noma bengasi singakababoni kodwa yabona asikababoni kodwa mangibuka ama video amaningi ile voice hayi ningi le voice ikhona nenye voice engiyazi kodwa akuyona le khona engiyazi ivoice impela sine history mhlawumbe i-legend mhlawumbe it's more than 10 years kule game lo voice le yabona lo obusakwazi nokuyibamba angathuka khona lo uthuka nayo naye lo cishe wangithuka wayibamba uyathukana nalo ekumaziyo futhi loyo ke impela ka abaningi bayamazi cishe bekhona bazosho iface yakhe lo sikuyi legend ngempela le Shibrishisi yashibilika danko